keep. That's the next keep for them. Ay, mama, gusto ka dyan! Oh my God! Abang si! Abang na tayo si Hamlet! Sorry, Pesa! I'm sorry! Abang si! Abang si! Kumaya sila mo sa Pilipinas si Hamlet! Ngicela uxolo uhlobo zami. Ay, man! Yaphisa umsindo, man! Oh, sorry, man. Nkosikazi. Njenje yakho kanti ifisa nini? Inja baba, umshana wakho lo wabulala uma wakhe. Uma wakho washona iqeda kuthetha lo. Wamshaya ekhulelwe. Hayi man, nkosikazi. Sesokhuluma ngento ezakudala manje 22 years ago. Uyabo, njengoba singenayo ingane, ugift uyisipesifela kumdali. Isipho. Wena koqala kweyinyoni awusayi. Ungazongibhedela manje. Ah, man. Hey. Uyabo, uyahamba ubuye udakiwe, uthi ngizokhulelwa kanjani? Yewena ndoda. Umthetho wakho ufesa nini wena? Uncle kudala ngikutshela ukuthi ngiyafesa uncle ngisalindile nje ngafakile ama CV. Man, udoti for my heart. Yo, andidinwe chomi yami endizolo nje no 66 so nje I am dead tired. Hey, ukudina nokungadina kakho choma nje ndiyadinga and ukudala ndagqibelo yazi ke nawe ke Awazi nami nje ever since wathatha ubusy ndikubona here and there. Ndibhizi intoni ngoba nje sinama problems nalapho kulo mtshato nje. Sanibonani bosisi, That's why I called siyanamukela you. la ekhaya kwisakhe sifort ngala internet ngapha ikhishi njengabani bona imenu ngabe nibuka singanitholela ukuphuzwayo. Yes. And orange juice please. Now I'll have a coke. Alright, Oh, thank you very much. ice. And ndithe choma nje kudala ndagqibela and vele ke ndinengxaki vele emtshadweni wami. That's why ndikubizele apha. Ndingatshatanga nje how can I help you? I know you always got a plan how. I guess akasibone kumphathele ntoni. We've been trying to get a child but dololo akwenzeki next. 25 years. Ninoke no Vincent andikabi namntana nangu. Yeah. Khona ingxaki. Ayikho ingxaki, we both fine. With problem yakhe. He started drinking heavy the day kushona umshana wakhe and akwenzeki next. So, okay. 25 years no child uyasela kushona umshana wakhe. Fine, that means mhlambe ingxaki ipha ekuseni. Ufike the night uselele. Yeah, vele ingxaki ayikho ngoba kufuneka ndize. Do I have to come with him or kuzokwenzeka kanjani? No, mshiye because iplan enayo ne is that sokuhlanganisa mhlambe nomnye umuntu and then ke ngizokwazi ba intana kube naye Vincent. Now it's gonna be an artificial insemination okanye izokwenza njani? Kwakuzobonakala. Hayibo Mhlawumbe ithengo. akazoyazi obviously intana ayazi ayizomlimaza andifuna umntana. Yeah, I Umntana do, but ngizofumana. ngeke andiqondi le plan yakho. Ufike office yami I got you. Banjani? Udede wamakazi. Mfethu ucela ungenzisi CV lana mfethu. Umawo. Uzongithathele. Ubani? Sho Chris. Awungalengwa Nkosi yami. Yona ngishudele ngiyabuza lele la kusofa. Malume yazi ngiyangena nje manje kulungile. Usaqhubeka ngokungenza isilimo. Futhi mina isilimo. Imini isilimo. Bayi, uthanda. Malume inkinga yakho vele.
Ungishayela. Hayi, sifuna ungishaya wena. Ha? Ungishayela. Hayi. Uyangihwesa futhi. Hayibo baba, yindaba uphansi. Angani le ndisha yakho nje. Uyabona ke manje yakwa? Intsha. Yabona anti. Gift. Umalume wakho lo. Nami anti nginemizwa. Anti umuntu. Zathi ngisuka ngitshengisa ukuthi nami ngiyindoda. Ha. Ukushaya wena uyazi. Hawe. Sukuma baba, woze kamera. Hey. Yabona le ndaba ukushaya. Anti, kanti mina vele ngamenzani malume? Why ngizonda kanje? Come to me my son. Ungamhlali. Kanjani umntwana nje ngibulele sasa lakho liyakudinga suma